Kusenjalo umcimbi wokugcotshwa kukaMengameli ubuthanyelwa amakhulu abantu abebesuka kwezinye izifundazwe. Abanye bebevunule beconsa bajabulela ukuba ingxenye yale ngqophamlando. Ngijabule kakhulu namhla ngila ePitori sitobona Ramaphosa. I'm very happy and overwhelmed at the same time. Abanye badela amakhaza bethi bafuna ukubona ubumbano. What I wanted to see today is unity. Yes. Abanye banethemba lokuthi uMengameli uzoza nesixazululo ezinkingeni osekuphele iminyaka bebhekene nazo. Lento athethileyo inika ithemba ebese lilahlekile. Bakaloku siyakhumbula ukuthi eminyakeni egqithile kuke kwakhiwa izindlu. Azange zigqitshwe kwezinye kwabekwa ifoundation. Azange zigqitshwe. Kodwa ke abantu abaye nganxanye bengemanzi. Angizizwe ngijabulile ngenxa ukuthi lenhlangano itosibuyela emuva. uMengameli Cyril Ramaphosa useyingxenye yoMengameli asebebusele elizwe ihlandla lesibili.